Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umkhwenyankomo Msivukazi, umvuleni intokazi yaZalwa Mkhize. Namhlanje ngivakashele ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani kahle kahle lolu hlelo lolu sibiza ngokuthi izigameko zempilo. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni nanokuthi usahila na. Sawubona. Yebo sisi. Kunjani? Siyaphila njani? Ngikhona nami ngicela ubulisa ababukeli emakhaya mase usitshela igama nesibongo nanokuthi usuka kuphi ngokuhlala. Oh. Sanibona babukele ekhaya. Igama lami nguNtando. NgokwaDlamini Sibongo. Ngokuhlala ngisuke eNyukhasela osizweni. Uqiniso ukuthi nosiba lincane? Angizwa? Iqiniso ukuthi ningosiba lincane? Cha. Iliphi iqiniso kanti? Usiba likhulu. Lona iqiniso. Hey, okay. So, benjani impilo yakho usakhula ekukhuleni kwakho? Esikolweni bekuhamba kanjani? Semndenini? Nje isimo besinjani? Kusho ukuthi ukukhula kwami ngumuntu okhuliswe umama. Impilo umama ungenzele impilo yami iyalula. Ngeke ngisho ukuthi kube khona izigameko mhlambe einzima eziningi engihlangabezene nazo ngisakhula, kodwa ngokomndeni ke nginomama nomfowethu omdala. Yithona sobabili. Ubaba ke uNkulunkulu akazange anginike ithuba lokuthi ngibe naye. Kodwa ke cha, ngeke ngikhale kakhulu ngoba umama uyidlalile indima kumina yokuba ubaba, yokuba umama futhi. Bekuphethe konke. Bekuphethe nje konke. Ayikho into engathi mhlambe bekuzwela noma engathi bengishoda ngakho. Cha, ungikhulise nje kahle, wangipha inhlonipho, wangipha uthando ngakho konke. Okay. So asivele nje siqonde straight esigamekweni ukuthi bagila ngani, kwenzakalani kahle kahle? Shuthi into eyenzeka yabona ngokwempilo siyaye sambe nje sihlangabezane nezinto ebesingayihlelile. Mhlambe ukhula nje uhlelela ukuthi mhlambe ufuna ukwenzela umama ikusasa eliqhakazile. Kuvele kwenzeke into nawe obungayilindele empilweni. Shuthi ke lana bekunosisi engahlangana naye. Shuthi ngasho nje ukuthi wayesentshontsha inhliziyo yami, ngambuka nje cha ngathi ngiyamthanda. Shuthi ke nami ke njengensizwa ngazama ukuthi ngiyoshere nhlanhla leyo ke usho ukuthi usisi ngamnqoba ngamazwi, ngagcina sengimthola. Win wena. Okay. Hayi ke sinosisi ke isikhathi impela sisichithile sindawonye. Besithandana kakhulu. Bengumuntu ke noma ubengenayo inhlanhla yomsebenzi oqondile, kodwa benginakho lokho nalokho ukubamba lapho nalapho mhlambe okuzoba amatohwana nje noma isikhathi singesiningi, kodwa nje mhlambe uthola ukuthi ngizobamba nje itoho mhlambe noma inyanga ezimbili ngithole leyo mali leyo ngikwazi ukuthi ngenze lokho engikwenzayo, yabo. So usisi i-situation yami ube-understanda kakhulu, yabo, and izinto eziningi ubezenzeka bengimthathisa kumuntu engaziyo. Cha, yena mase ngihlale naye phansi ngamtshela iqiniso uya-understanda kakhulu, yabo. So bengisho ukuthi cha, bengamfihleli lutho, yonke nje impilo yami ubeyazi njengoba injalo, yabo. So yonke imali ebengiyithola bengijwayele ukuthi makuthi mhlambe ngibe nenhlanhla bengenzela kakhulu umama ngingakabi naye esikhathini. Kodwa ke sithe isikhathi mase sihamba ke nami njengendoda bese ngisithatha isinqumo sokuthi cha, ngifuna nami ukuqala umuzi, ngibe nomndeni. So izinto eziningi bese ngiqala ukuthi naye ngimenzele, mhlambe ngizomthengela leso sipho, ngibekelele futhi nemadlana encane ngoba bengiseyinhlelweni zokuthi ngike ngivele nami ekhaya kubo. Ngivele nje njengomuntu abamaziyo ukuthi cha, nangu umuntu oyimisela ukukha naye imbali ekhulelela ekhaya, yabo. So nami empilweni bese ngiyitshela ukuthi cha, ngimile la, angisayindawo, umuntu nje engimisela ukuthi nganaye empilweni ngoba ikahle kahle ngokukhuluma nje iqiniso ikusasa lami bengilibona kuyena kakhulu. So bengenzela nje yonke into, futhi bengenza sonke isiqiniseko sokuthi ayikho into ayicelayo angayitholi, yabo. Sithandane cishe isikhathi mangathi ngikhumbula kahle ngingayibalela eminyakeni emithathu eminyakeni emine, isikhathi nje sithandane sona.
ngalendlela ukuthi nomama ubesemazi ekhaya nje bese bemazi kahle ubefika futhi ngokujwayelekile ethathiswa njengomakoti wasekhaya. Ubeziphethe kanjani-ke kuwona lo 3 years? Cha bengabe impela ngimqambela amanga besiphathane kahle kakhulu bengikho into esolisayo yonke into even ngimfonela beningenzeki iphutha lokuthi mhlambe ifoni akayibambile noma izobanjwa omunye umuntu nanomini nje mangimfonela nakanjani ifoni uzoyibamba naye futhi makwenzekile engifonela nami bese ngisenza isiqiniseko sokuthi ifoni ngiyayibamba ngaso sonke isikhathi makwenzekile ukuthi ifoni angiyibambi ngiyomchazela mhlambe bengisasemsebenzini ngimatasa ngalokhu nalokhu. Okay, so mayelana nabantwana bengakazi nezimplani ukuthi ngaba nabantwana ngabantwana ngoba indlela ingahlahle inkinga benginayo bengifuna ukumnikeza impilo engcono kakhulu, so bengijabula kakhulu ngibengifisa mina ukuba nabantwana naye yabo, kodwa ngokuthi sibuye singayibuki impilo ngehle lodwa siyibuka nayindlela ukuthi noma sesifisa kodwa futhi kumele sikwazi ukuthi ey'fisweni zethu sibe nendlela yokuphila ngaphansi kwazo. Kona bengifisa ukuba nabantwana naye, kepha bengibukela isimo sokuthi sizobondla kanjani ngoba ngiwumuntu ongakwazi ukuthi ngistable ngokomsebenzi ngilokhu ngibamba lawo madorhwana. So nami bengisebenza kanzima ukuthi ngithole umsebenzi engazi ukuthi lo ngistable kuwona upermanent futhi ngithola nemali engizokwazi ukuthi ngondle ngayo noma sethola abantwana. Yena kukhona la kade esebenza khona? Cha, ube umuntu ongasebenzi, efundela ukuba udokotela kakhulu. So iminyaka nje ngoba ngithe mase ngihlangana naye ngiyacabanga ubesaneminyaka emithathu enza i-course kadokotela. Yebo, beneminyaka emithathu impela mina ngihlangana naye. Okay. Ya, ungaqhubeka-ke nestory, kwenzakalani? So udade ngoba ngisho ukuthi ngahlangana naye mina saneminyaka emithathu, shuthi kule 3 to 4 years sithandana besinakho ukuthi ngoba ubesenokuhlala kakhulu ekhaya, so bese sesigcina sesenza nezinye izinto. So usisi shuthi nga-end up ngimkhuleliswa, kepha ngingazi ukuthi shuthi into eyenzeka ngephutha. So makwenzeka usisi ngimkhuleliswa ngangazi mina ukuthi ngiyamkhulelisa usisi yabo. So kodwa due to indlela izinto bese zenze ngakhona bese kuba nento yokusolisa manje ukuthi hawu ngoba ngathi manje izinto ayisafani nakuqala kanti kwenzakalani ngoba phela bese right all of a sudden manje ngathi sekunento ukuthi ngathi mhlawumbe sengiyambhora noma ngathi sengiyamcasula ngathi akasangifuni yabo. Sengizama manje ukubheka ukuthi hawu kanti manje kwenzakalani ngoba phela yonke into mina ngiyazi right and naye mangimbuza akafuni ukungitshela iqiniso ngoba kunjalo ungitshela nje ukuthi hayi cha imina ngiyibonela into zami yonke into ihamba kahle yabo. So isikhathi masiqhubeka ngiyacabanga mhlawumbe bese kuyinyanga ezimbili lento yenzeka. Hayi usisi shuthi athi shuthi angifonele ebusuku athi kumina kunento ebalekile yazi ekumele siyikhulume, inkinga osaba ukuthi emva kokuthi lento siyikhulume kuzoqhubeka kanjani in future. Hayi ngithuke-ke mina ngingazi ukuthi uqonda ukuthini yabo, kodwa phela nami manje ngokuthini uyazi vele ukuthi ngumuntu ozama ngayo indlela ukuthi ngimenzele ikusasa eliqhakazile. Mhlambe ngikhuluma ngokuthi hayi mhlambe sikhuluma ngendaba elele lapho yabo, ngithi mina kulungile mhlambe into ongafuna siyikhulumele kuphi le, athi akufune nje ukuthi kube yimina naye kuqala ngoba yinto kahle kahle afuna ukuthi ngikhulume nami, kepha akazi yena ukuthi lento mase engitshelile izo-react-a kanjani. Hawu hayi ngidideke-ke mina ukuthi hayibo kanjani manje. Hayi kulungile, ngithi hayi kulungile kusasa singazama ukuthi noma mhlambe ufike la kumina ngoba ngiyacabanga ngoba ngingedwa akekho umuntu engiyobe nginaye. Athi hayi kulungile uzofika kusasa. Hayi nangempela-ke ngakusasa
afike. Hhayi-ke ngimlungisele yonke into kahle, hhayi afike. Hhayi uma engena emnyango ngibone ukuthi hhayi engathi isimo asambi kahle. Kushuthi kukhona lento mhlawumbe afuna ukungitshela yona ejulile okwangempela. Yabo, hhayi ngiqale-ke ngithi hhayi-ke ngilalele dade ngabe yini mhlawumbe le ofuna ukungitshela yona. Yabo, hhayi-ke angitshela ukuthi uyazi ukuthi selokhu ngafika empilweni yakhe, ngimphathe kahle ngayo yonke indlela, ubenga-expect-ile uthando olunje. Awu ngidide-ke ngithi hhayi ngiyazi ukuthi ngizama ukuthi okwami ngizama yonke indlela, nanokuthi ngigcine sengiyitshela ukuthi mhlampe ukhuluma ngokuthi mhlampe ngifokhasa kakhulu ekutheni ngifuna ukumenzela impilo engcono ngize ngikhohlwe ukuthi mhlampe ngimnikeze uthando. Yabo, ngize ngithi hhayi mhlampe uma kuyilokho cha ungixolele ukuthi uma uyindoda uyaye ujule into ofuna ukuyenza ujula kuyo ngempela ngale ndlela ukuthi uzokhohlwa ezinye izinto ezingagcine zikuphazamise eceleni. Yabo, athi iyona-ke into emthusayo le. Hawu ngixakeke mina ukuthi hawu ukhuluma ngani manje. Hhayi-ke achaze-ke ukuthi cha sithandwa sami uyazi ukuthi ngiyakuthanda, ithi yebo ngiyakuthanda. Athi lento engizokutshela yona angazi izokuphatha kanjani kodwa besacela ungixolele. Hawu ngidideke-ke mina athi yebo, athi besacela ungixolele. Hawu ngidideke-ke mina ngithi hhayi awukhulume sithandwa sami ngizwe ukuthi yini le engazidala ukuthi isixabaniso ofuna ukungitshela yona. Athi sithandwa sami ngikhulelwe. Hawu ngijabule mina. Yini okufanele ungixolele kuyona leyo cause Hhayi ngijabule-ke mina ukuthi hhayi-ke hawu ukhulelwe kusho ukuthi hhayi uNkulunkulu uyasibusisa. Hhayi umntwana usibusisa esiphuma kuNkulunkulu, kusho ukuthi uNkulunkulu uyasibusisa. Hhayi ngixakeke mina hawu manje sithandwa sami ngoba phela angiliboni iphutha kule nto eyenzakalayo. Yini indaba pho? Athi lento lena bengafuneke yenzeke. Ngithi mina hawu sithandwa sami uqonda ukuthini manje? Athi kahle kahle ula kumina ubezongazisa ekuthenini kahle kahle uzovalelisa. Ngithi mina uvalelisa kanjani manje? Seyakhuluma-ke mina uthi cha sonke lesikhathi lesi kahle kahle unendoda athandana nayo. Uthandana nje nale ndoda banesikhathi impela eside bethandana. ezidluleseni. Mayechaza impela engathi mina engifice phakathi uthando. Engathi mhlambe mina ngifice uthando luney'nkinga kanje engathi bese liphela. So Shuthi besaxabene wena nawufika. mayechaza impela kukanjalo. So ngifike mina ngavuselela uthando kuyena, ngamnikeza lento yena bengasayitholi. Ngoba uma engichazela ukuthi bengalindelile ukuthi ngaze ngimnikeze uthando olungako, ubeyitshela ukuthi nje mhlambe kuba yinto ethi wanya wanya indlule. Hawu ngixakeke mina ngithi hawu manje-ke uthini kumina, uthini ngalesisu lesi ososithwele, lesisu lesi asabani? Athi kumina cha lesisu lesi esakho, kodwa ngizokwazisa nje ukuthi ngeke ukwazi ukuthi uphinde usibone ingane. Ngithi mina uchaza ukuthini? Athi ingane uyihambise ekhaba kulo mfana lo athi uthandana naye, ngesizathu sokuthi mina ubone ekuthenini ngeke ngikwazi ukuthi le ngane ngiyinakekele njengoba impilo yami ibiphansi kanje. Hawu ngisho ukuthi manje kanjani? Shuthi kahle kahle mina ungicisha ithuba lokuthi ngibe ubaba enganeni ezalwa yimina. Wenzile lento oyenzayo. Athi angenzeli wena, ngenzele ikusasa lengane ukuthi ikusasa ingane ikhule ibe nekusasa elingcono. Wena leyo ngeke ubhuti lo athandana naye athi wena umficile ungconywana mhlambe financially. Yebo, uma echaza impela uphuma emndenini ocebile kakhulu. Kwayena impela ngathi imali intanayo. So uyasho ukuthi cha inkinga nje ukuthi angakhulisa umntwana ngeke abe nayo, futhi-ke ingane lapha nasebefike bayamukela. Kahle kahle nje yena ubesezongitshela ingane useyibikile lapha usuyihambisile ukuthi eyakhona. Kodwa ufuna ukuthi unembeza awuqede ngaphakathi ingakho ezongitshela mina ukuthi kahle kahle ngokweqiniso ingane yami. Hhayi-ke nami ngiqale manje ngithi hhayi angekho ngeke ngize ngikuvume. Athi hhayi wena uyakuthanda noma ukuthanda ekugcineni kodwa injengoba ngikutshela yona.
ngeke izikwazi ukushintsha. Hawu ngidideke hayi bo, sithandwa sami kanjani manje ngoba phela mawusungenza nje mina uthi ngenze njani ekhaya ngizothini, yini lahlahle longinika yona njengamanje. Athi ubegcina ngimxolele naye bengahlelile ukuthi izinto zenzeke kanje. Ubesecela ukuthi manje ahambe ngingaphinde ngimfonele, ngingaphinde kube nje khona indlela mina la engaxhumana naye khona ngoba mangathiwa manje kuba khona indlela engaxhumana ngayo ngaba isiphazamisi empilweni yakhe. Hawu hhayi ngisho ukuthi hhayi cha kodwa lento oyenza kumina ayikho right ngenxa yokuthi uthi mina angeke ngikwazi ukondla ingane yami. What if uNkulunkulu usangibekela izinto ezi-right, wena uzongicisha leli thuba elihle kanje, uthi akasebenzi nge-hope usebenza ngento ekhona njengamanje. Uthi akasebenzi nge-hope Yebo, kodwa usebenza ngento ekhona ayibonayo ukuthi le izophumelela. Ngento akasebenzi ngento azothemba ukuthi ngiyathemba ukuthi uzonginikeza impilo engcono. Hawu hhayi-ke kuthe kusenjalo inhliziyo yami ayizange angiphindanga ngaba right kakhulu, inhliziyo yami iyaphuka nanokuthi bese kuyisinqumo vele asithathile. Noma ngazama ngayiphi indlela ukuthi ngimvimbe noma ngayiphi indlela yokuthi ngimmise kuyafana, kufana nokuthi ngithela amanzi emhlane wedada ayikho into ezoshintsha ngalokho. Kuyafana nje ngoba yonke vele lento uzwakala nje umuntu oseyihlelile ukuthi uzoyenza kanjani. Kuthe isikhathi sesihamba ngabona laphana ukuthi useshadile, ushade naye lo mfana lo. So lento ingane yakho washada iseseswini? Hhayi ngicabanga ukuthi besizaliwe ngoba kuhamba isikhathi eside kakhulu ngaphambi kokuthi ngibone lezi ithombe nengubo ebeyigqokile. Cha bese nje isisu bese sehlile asisafani futhi ingane ibisizaliwe. Manje inhliziyo yami ingibulala kakhulu ngoba angazi noma ngagcine ngithola umfana noma ngagcine ngithola ingane yentombazane and anginayo indlela yokuthi ngixhumane nengane ngoba angibazi ukuthi bakuphi. Angikhonanga ngaphinde ngamthola nanizange bathe ngizama ukubuza nabangani bakhe ngeke ngabingelela nje noma bathe ngiyafona ngivele ngiblockwe same time ngaphinde ngikwazi ukuthi ngithole. Emndenini wakhe akubo akwazi Emndenini ngoba emndenini wakhe shuthi mina la enganginaye khona umuntu enganginaye ngokuzofunda usho ukuthi wena wayefunda, mina-ke ngikusekhaya la ngikhona. So yonke lento le ikulimaze kangakanani enhlizweni? Ingibulele kakhulu ngale ndlela ukuthi ingenze ngangaphinde ngathemba umuntu wesifazane empilweni yami, ngambona njengesiphazamiso esikhulu ngoba ngibuye futhi ngiyithathe njengento ebekuyi-punishment ngoba bengishilo ekuqaleni ukuthi ezinye izinto ziyenzeka empilweni zigcine zikuphazamisa ekuthenini une-goal wena ekumele uyi-reach. Ngoba ngisho ukuthi iphupho lami bekufisa ukubonga umama ngokungikhulisa kanzima kangaka, kepha kwagcine kuphazamiseka ngokuthi ngithola umuntu wesifazane esengifisa ukuqala impilo naye ngingakamakheli umama. So ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi kona noma kuyisijeziso kodwa uNkulunkulu unendlela yokuthi into ayikwenzele yona noma ingenayo incazelo, kepha isikhathi masihamba uthi mawuyibona usho ukuthi kodwa uNkulunkulu lento wayenza ukuthi ngayibona ngehlo elibi. Kona angisho ukuthi mhlampe ngiwumuntu onenzondo noma ngimfisela okubi, kepha nginethemba nje ukuthi mangake mhlampe ngithola ithuba noma-ke elilodwa lokuthi ngibone umntwana noma-ke mhlampe ngeke ngisakhona ukuthola ithuba lokuthi ngimkhulise kodwa nje elilodwa lokuthi ngimbone ukuthi umbone kuphela. Manje usafisa ukuphinda ungene komunye ubudlelwane nomunye umuntu wesifazane noma nje usafuna nje i-break ende? Kona okwamanje impela cha, angiyiboni nginomuntu wesifazane noma isikhathi impela sithi ukuhamba. Cha angikwazi impela ukuthi ngoba mangathi ngiba naye manje futhi ley'nhlungu lezi zizovuka igcine ivukela emntwaneni ongenacala. Ngigcine futhi ngingakwazi ukuthemba umuntu ongenzanga lutho ngithi hhayi ngoba vele ijenda efanayo nonke ni-capable, kanti angifuni ukuba umuntu okanjalo. Kungcono nje ngiy'pholele mina ngisangedwa kuqala ngibone ukuthi mhlampe kuzokhona yini ukuthi kubuyeleke phinde futhi ngikwazi ukubuyela othandweni. Uma ngase kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video le ungafisa ukungidlulisela maphi amazwi ungathini kuyena? Ngingamcela kakhulu ukuthi noma-ke ekholelwa ekuthenini ngeke ngikwazi ukuthi ngiyenzele lutho kodwa yazi ayikho into ebaluleke njengokubona igugu lakho kuwena.
noma-ke ungasakwazanga ukulenzela noma yini. Kufana nanokuthi mhlawumbe umntwana mayefisa ukubona umzali wakhe abadukelana naye kudala, wakhipha amazwi ukuthi noma ubaba mhlambe noma umama kuthiwa akasangikhulisanga noma kuthiwa mhlampe wenzani, kodwa nje mangimbonile ukuthi nangu ubaba ongizalayo, nangu umama ongizalayo, ngingambona ngamehlo ami. So nami engikushoyo angifuni mhlampe ukuhambisa imali phambili ngithi ngifuna kuqala ukusebenza ngize ngibe ney'mali ukuze mhlampe ngikwazi ngathi ngiyamthenga, cha. Ngithi nje amehlo ami nje mayeyibonile inyama yakhe ngabona umntwana wami, lokho kuyoba kukhulu enhlizweni yami. Mawubhekile usayokuhile kodwa ngalento. Noma-ke ngeke ngazi ekuhambeni kwesikhathi, kepha ngiyathemba ukuthi kunezinto mhlampe ezizogcina zingenza ngikwazi ukuthi ngiphole ngaphakathi. Ngiyathemba naye uNkulunkulu kunempilo angibekele yona engconywana engizogcina ngithi mangibukele emuva kule mpilo ebengiyiphila manje ngisho ukuthi kwake kwaba khona isimo esimbi esangehlela kanje. Ungathini uku-advise abanye abantu besilisa ngabantu besifazane abangazazi ukuthi bafuna ini empilweni? Engangidlulisa nje ngamagama ngingasho ukuthi njengoba singabantu besilisa, amagama angagcina ephuma kuthina kuthiwa mhlampe ithina singabantu ababi, mhlampe ithina futhi esigcina senza umhlaba engathi awusalungile. Kubuhlungu ukuthi uthi uyindoda ufuna ukuqala i-future nomuntu ongayazi i-direction yempilo yakho ukuthi ifuna ukuba ngakuphi. So engingakusho mina ukuthi uma usethandweni nomuntu wakho, qinisekisani ukuthi into eniyifunayo nobabili into efanayo. Into eniyifunayo nobabili into enithi maniyihlanganisa ngeke ize inihlukanise kuphela, ngoba ngeke ukugijimisa awakho amaphupho okuqala naye unawo wakhe amaphupho. Uma amaphupho eningafani akusiyona mhlampe iphutha leni leyo, impilo ekanjalo. Iba nomuntu oyibona uhamba naye ngokwesigaba sempilo. Ngiyakufisela-ke inhlanhla kukona konke nanokuthi mhlambe kuze kwenzeke ugcine usukwazi ukubona umntwana wakhe nanokuthi umfana nentombazane yini. Mhlambe ukwazi ukufaka isandla nasekukhuleni kwakhe. Ngikufisela nje konke okuhle. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngibonge kakhulu. Mbukeli lapha ekhaya, cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.